Sengicedela ukwashela umuntu wami bengimvakashele kanje kunama-gloves akhe la angcolileyo sho angcole ngani ngakamagani ngabuka hayi bathi thina wawasha ngizothini phela yimi engaziqomela umuntu wami. Baby ngena baby ngise-bathroom. Okay muntu wami ngiyakubona lokuwasha hayibo baby uzowashela ama-under akho kwami engcole kanje baby wayikhuluma kabi kanjena yo bengazi ukuthi ngashela ngaqonywa into lichapha kanje ngicela uphume la kwami. Baby vala umlomo uphume la kwami thatha idoti zakho uphume nazo. Kodwa baby ngithe thatha idoti zakho uphume hamba uqedelela kimi yo ufuna ukublockisa la e-bathroom yami. Kodwa baby muntu wami kanti njena ngicela-ke ukuqedelela ukwasha bese ngiyahamba. Please do angisambatheka angazi nokuthi ngangimlahlela isimilo wayengawasha ama-under akhe ngcole kanje. That's why uma ufika lapha-ke ngisizwa ngani kunephunga no bekuyi-dustbin ukukhiphele yona phuma la kwami. Baby fanele ozofona bheke kunini unziba kodwa mntwana. Baby yakhumbula wangiphatha kabi kanjani ngifike kwakho laphayana waswangicosha. Sorry baby ngizomamela khuluma Ndlovukazi. Khumbula niwe sithi ngiwasha i-under ngingazama ukukuchazela ukuthi akusiyona i-under. Yebo baby ngawasha wangitshela wathi hey i-under yami kunganqamvalile kodwa kwakunuka ibhimu yakhe size sinempethu ngaklini. I-gloves lakho yalibo lirebukile lidala ngani ngelikamakani kokugulayo ngaliwasha wangixosha wathi ngithwale ngathwala ngakonke ngihamba lakho kwami. Uluza umuntu oright uyakwazi ngizilungele mina ngangiklina nje kwakho wangiphathisa komuntu wrong anginandaba. Ngiyaxolisa muntu wami. Hayi bye bye.